Imali yami iphele etekisini le ngithanda ngiza ngala kabi yami so ayikho imali enginayo njengamanje. Oh hayi nokulapho ngiyifaka intwana yami no stress. No stress, no stress. Oh ngifakele. Sure. Oh hayi ngizomfakela ayikho inkinga. Mntanami. Ngizomfakela ayikho. Wekabi yazi khona iphisa lapho edayisa eMcDonald's iphisa yakhona inkulu ingaka. Pizza eMcDonald's. Hayi kodwa ingalapha eMcDonald's kodwa khona inkulu ingaka iwulathi khuleka kabi yami. Hey iyababa futhi. Ino cheese phakathi konke ne beef. Namanikiniki konke beef chicken yonke into. Beef chicken namanikiniki yonke le pizza leyo yodwa le kabi yami. Le pizza le i-right imnandi futhi. Awulaje uyabiza ke plus. Hayi phela yohlanganisa nihlanganisile lapho yohlanganisana le mali leyo iphume le pizza leyo ne beef nama chicken namanikiniki. Ya sithumena mbothi. Hayi inkinga no no. Hayi khuleka mina 200 rand boy. Ngithanda ukudla mina khuleka. Ngoba nje fast. Hayi ubala. Hayi yonke into ihamba kahle bafana, yonke into ihamba kahle. Isaba bafethu, Saturday bafethu ngeke, lezi ngane bafethu ngeke. We need to go somewhere. Nina sitoko nina manje. Mfethu, ngeke mali lezi kwafika boy, awukaze futhi uphume ubone ingane sethekwini lana mfethu. Come on ntaka, come on. Imali ucabanga ukuthi kwenzeke kanjani? Ukuthi mali encane, mali encane bafethu. Ya, phela makufika isitoko kufanele sifike nemali. Hayi sure ngicabanga ukuthi yohlangana. And then ulethu. Alethu boy. Oh bafethu futhi khona umuntu ongiboleka imali izolo. Nasi ngimnika last week. Kodwa nje naye ayikhokha, sengizokhokha kuthanga. Manje iyashoda kancane mali, angazi awukwazi ukugcwalisa mhlawumbe. Hayi, ngingahlalisa nje phela sithole mhlawumbe ihenisi awu2, imowethi. Mhlawumbe namawayini. Yazi ukudla. Yazi ngale nto yosiza mfethu, vele u-edela mfethu ngoba manje ayikho le ndifaka la mfethu. But ayikho enough le. Yabona yahlangana-ke ihenisi la. Yahlangana impela kabi yami. Awuthi ngiphume fast. Mfethu, umjida wakho. Hayi mfethu nami angisazi mfethu imali lezo kanti inkabi yami kanti kwenze njani? Sekuphele 2 weeks wonke. Umjida wakho. Na last week mfethu ngangimfakele this week naphakathi ney'nsuku. Umjida wakho. Phelile manje iviki lo muntu lena kade amaviki awu2 akaze akhiphe lutho. Angithi wena lo lokumfakela ngithi. Cha nami mvira angisazi mfethu ukuthi sengenze njani phela manje mfethu nami athi isuka kude mfethu. Ngenze njani? Kodwa nami siyangixaka ngeke. Sebolo. Ngizwe Oh. Lava! Hayibo. Uyayibona inkabi yami ifike nje akaphele ngisho amasonto amabili hayi singene khona phakathi. Hawu kahle. Uyiphakela ngani lo mjidele ngani? Waphela akanamali. Bazokhuluma. Akaze afake ngisho usheleni. Yes baby. Njani? I'm good. Hey baby. Lava. Njani? Ngiyaphila njani? I am thanks. Oh, baby. Buka sothusha ngephandle. You know the Rolex gang. Hayi siyafana Rolex. Zulu Rolex level. Why the same? Oh baby. Lava ring. Baby, bakukhumbula. Hawu nami ngikukhumbule la. Last week it was so nice to be with you. So iphela nenhlaphi picnic. Hakhule uma uthole manje khuleka nje uthole uthole imali bese ngizothatha ngikhiphe futhi. Sure? Yeah. Okay. Manje ke baby ngicela ukuthi ungiphe imali. 500 wekhanda. Plus kumele ushaye like maybe African yini kambe yini Brazilian hair. Akhuleka baby. Oh. Ufuna malini? 500. Yazini. Thatha yonke mi. Yonke yakho. Yonke yakho. Bye bye baby. Bye. Bye. Asike mina ngiphindele lapha emajiteni ne. Yo, hey. Esa poison ke. Yashisa boy. Hey ngeke yashisa ngempela mfethu manje. Eh mfethu umuntu angaze ngathola igolane shekela. Awuyibambe phela boy. Wa phela ngiphathanga imali mfethu. Welethu. Usama lethu boy. Awusithengile khona boy. Bafethu uthi mina ngilahlele 200. Kodwa ngase ntambama ngacosha ngo 10 rand. Yabo. Okay. 10 rand leyo ngase ngathenga airtime. Okay. Senayo imali. Okay. Okay. So, hayi khuleka. Awuyibambe mntanami. Oh, inhloboni. Hayi Coca-Cola boy, Coca-Cola. Hey lentwana yakho le mfethu mina mfethu angisayingeni indaba. Hey. Yabona nje mfethu njalo. Welethini le? A A A A A I ekamashonisa le. Samba samba sek samba. Bolova niyami. Hawu. Imoto esamba. Bolova. Hawu. Bolova. Bolova. Va. Ekse bolova ngakushiyi. Ekse ngakushiyi bolova. Ekse. Hayibo. Ephuza izulu, waduma izulu, ebuka amazulu, ibhola, washawa izulu, wavele washona, aye emazulwini, wafika emazulwini, wadla ubhontshisi, waphatha isisu, wadla amaqanda futhi, waphinde waphatha isisu, isisu, isilimo, inkomo,